Insizwa eneminyaka engamashumi amabili nesithupha ubudala uMayibongwe Mnguni ifikelwe izinyembezi emva kohambo ishayela ibhanoyi iyodwa isuka ePitoli yayothi cababa Olundi. Lensizwa yase Nkonjeni edume ngelika uKeeper yafakwa ugqozi insizwa zokwamvelase enquthu nazo ezaphumelela kumnyama kubomvu ukushayela izindiza zibe isuka endaweni esemakhaya. uKeeper wafunda esikoleni samabanga aphakeme inkamani. UNqubeko Nzimande uxoxisane naye. Mnguni egibele ibhanoyi ngo-2012 wazizwa ekhululekile emoyeni okungumuzwa afisa ukugcina impilo yakhe yonke. Akabangesabheke emumva ngoba wabe seyitholile indlela afisa ukuyihamba emhlabeni okwabe kungukushayela amabhanoyi. Esenyuvesi enza iziqu ze-quantity surveying okuyizona aqale ngazo wabe echitha isikhathi esiningi ebuka amavidiyo amabhanoyi mihla namalanga. Wahlela-ke ukushayela ibhanoyi esuka ePitoli wayohlala Olundi ngoba efuna ukujabulisa asondelene nabo. Kube emotional kakhulu to see abantu ade bengilindele, abantu ade bengijengisa support, especially abantu ade bazi ukuthi kungijabulisa kanjani ukushayela amabhanoyi and bekuyisifiso sami esisukela ukushayela amabhanoyi. Uthi-ke kusebenza ngokuyikhandla nokuphokophela phambili yikona okuzofeza amaphupho akho. Kubalulekile ukuthi uzazi ukuthi ufunani and ube honest from the get-go ukuthi wena nansi into oyifunayo, ngakho-ke uzokwenza ngakho konke okusemandleni. Okwesibili ukuzimisela. Uthi konke lokhu bekungeke kube impumelelo ngaphandle kukaza kwabo obemeseka kakhulu uMongezi Mvelase.